Awuyekele imikhuba Eshibani ophumbile manje lapha. Kungafollow sonke. Number 2, now number 3. Now we move to the visit charges. Now, Mobis is number 3, number 2. I now, but say, number. I'll be drunk and I can have a life. Ijaji tungekile ngazi kete. Nawe ivumo thathu.
buya. Nangambile phela abana mesekukoleni bathi bona ekhamba kukhona abafana abancane lapha 1000 babengayenzi yonke le yilwazi akekho kagida bontondo nathi bozitshela ngisho uyazazi yamazi nanganosho balekile yena lawo babuye futhi bebangathi ngabe bangekho besiteki ngathi ukuthi nalo wafika lo thando ngambi uhlala ezantsi thando